Kahle kumaskandi siyafana nje nabo bonke abantu. Into mayithinta iqhawe likaMaskandi sidifenda kuze kuguge ikhokho. Uma kuwumculi esingamthandi elwisana neqhawe elithize esilithandayo, simgxeka kuze kuqhashamathe. La ngikhuluma ngani, kunendawo eyakhulunywa 2 weeks ago. Akukho okuvelayo, akukho okuchazekayo ukuthi kwenzakalani. Umnikazi wendaba uthi ukhuluma seku-right. Sinenkinga la ukuthi silahlekelwe iqhawe iculo Maskandi. Last week yavungama yonke eSouth Africa, bathinteka abantu, bafuna ukwazi abantu ukuthi uzokwenzakalani ngomenzi wokubi. Kodwa kunento eyenzakalile 2 weeks ago, abantu abafuna kwazi, abantu bayadefenda kuma-comment and futhi basola yona indaba online ukuthi ilokhu ibika lolu daba ililandelela kanti yini. Okusho ukuthi bayayisupporta lento if iyiqiniso yenzakalile. Iyona into ebuhlungu la emhlabeni ukuthi umuntu uma ethandwa abantu into ayenzayo i-right kumele ixoleleke kudlule kuyo kanjalo. Njengamanye amaciko amaningi nabaholi abakhona, abantu abangama-idols, asibabuki ukuthi bangawenza amaphutha, sibuka ukuthi leyo nto akumelanga bedlule kuyo. Uma futhi kuwumuntu esingamthandi, siyamcrucify, simbethe esiphambanweni, senze konke ongakucabanga. Indaba online yabika over 2 weeks ago ngento ecishe iphinde yabuya. Ithini indaba online? Azama ukulidokotela icala amaphoyisa aseMtuba elivulelwe umculi kaMaskandi uMdumazi Mhlongo owadala ingozi nge-VW Polo yakhe. Isisulu saphokoka umlenze maqede wabaleka esigamekweni. I-case number ke leyana eniyibonayo laphana nangosuku yavulwa ngalo. UMdumazi wayebukhe uphezulu utshwala mhla edala ingozi edukuduku eMtubatuba. Washayisa enye imoto okwashiya umnikazi wayo ephokoke umlenze. Okunamhlanje ufakwe insimbi ensonsotha kabuhlungu. Wabaleka uMdumazi washiya imoto esigamekweni, kodwa abafana ayekade ehamba nabo bebuya etshwaleni bamdalula. Amaphoyisa akukho asakwenzile licala. Isisulu sidukuza uswini lenkomo ukuthi sisayothola ubulungiswa sisanda kuthola ukuthi ubonakele uMdumazi exoxa nomphathi steshi izolo emcimbini obusemachibini kulesi sigameko. Isisulu yaphela imoto yaso saphinde saphona umlenze waze wafakwa insimbi. Into ebuhlungu kakhulu eyenzakalile. Ngibazwile abalandeli beyidefenda lento. Nama ngilazi iqiniso nobhala indaba naye uhletshelile lokho ahletshelwe khona. Kodwa uma uthi kuyiqiniso okwenziwa uMdumazi, into ebuhlungu kakhulu leyo ezos-disappoint, isiphoxa kakhulu njengabantu abathanda umculo wakhe, abantu abalandelela umculo wakhe, umuntu abaziyo ubunzima bempilo asuka kuyo uze afike la. If lento iyiqiniso ngempela kuyomele avele ayeke ukucasha ngesithupha. Uyeke-ke usisi ulimele, cabanga obade kubanda kanjena kulamalanga. Kubuhlungu ukufaka insimbi, phukiyani, i-X-ray lena ekhombisayo ukuthi benze kanjani. Umbonile into usisi, uyileni kuyoxoxa kuyo, uyileni kuyovela ezimzama ukuthi usizala kanjani, asazi. So into nje ebuhlungu kakhulu leyo. Imoto i-beyond repairs. Le moto uzowayilungisa uyithini manje? Sekufuneka nje imoto entsha uma kunje. Kuma-comment abantu kubakhulumile uMashiye Soka Mthobisi Manqala uthi akajeze uma kumele ajeze. Akunamuntu ozototoswa ngenxa yodumo. Amaphoyisa izinja straight ziyakhokhela. uNtando Shengu uthi yabo laba abakhulumela lenja eyenza kabi kwanabo nje imiqondo yabo ayithathi kahle. Okusho njengoba nakusicebi kuyinto ethi ayicishe ifane nale eyenziwe lenja. Bayakujabulela lokho, nakho phela bemkhulumela. Lungelo Zamani Zungu uthi okay, ngicela usibonise la afuthiswa khona. Even enkantolo bofuna into enjalo in black and white, not ukuchaza okunye. Inkantolo ayithathe indawo sizwe. Shuthi ke ulungelo akezwa ngempela ke ugcole uvolo ke emadlebeni akhe akalelanga. Wabaleka endaweni esigameko. So angazi ikuphi ukufuna ukuzwa lokho ngoba siliza ngomqondo ukuzodefend. Ubani la uMystery Child ilembe lakwasomgatsha uthi manje inhloso yakho ufuna ligcine liboshiwe iqhawe ubulungiswa ofunakalayo. Angeke ukuthi umuntu ekanje ubusuthi wena ufuna umuntu aboshwe, angeke.
wena ungajabula nje, ungajabula umzali wakho, ubhuti wakho, ingane yakho, wena ukanje ukuphuka kokudlala because awusebenzi, uyawuhlala 6 months 7 months ungenzi lutho, uzobe uholani, uzobe udlani, ubani ozobe kunaka uzobe usenkingeni. Abantu bayakhuluma nje uDoti wabethandile. Amahle yena yedwa uthini akamuhlawule nje, kodwa ningabophi iqhawe lomuntu. Akoni umuntu ngoba nisho nani wayephuzile shuthi iphutha. Leli sonke silenzayo wonke umuntu uyadeserve ukuxolela mayixolisa. Akayoxolisa nje qha. Leyo yokuboshwa fisa ashayise umuntu wakini, amphokoze, amgenqa nemoto. Sifisa ukubuza ukuthi ubufila lisemoyeni amahle yena yedwa. Sifisa nje ukuthi akwenze lokho. Umkhunjini usawuthi ngiloko ngishilo utshwala Nkosi yami akujiki, usithandwa ngubo usibulela ndoda uninzi ukukhuza, yekani ukushayana edakweni, nalamaphoyisa afika nokuthanda imali, usibulela ndoda. Mawukuthi iqiniso lento basho kanjalo-ke abantu-ke kulolu daba lolu. Bafowethu akusizi lokhu sithanda abantu ngisho be-wrong, umuntu uma-wrong u-wrong. Kuyomele achaze uMdumazi, achaze iphosini yakhe. Lento ukuthi ubuye akhulume le into nje endala leyo. Le igama lakhe seliphinde liyavezwa futhi bayaliveza kabuhlungu, aliveli kamnandi ey'nsolweni. So siyabona ukuthi unabalandeli abakuthanda. Abalandeli-ke badayisa ungizwe wathi bamshiya ngo-2021 bahamba naye 2 weeks, icala mali ba-serious bakhohlwa wo. So lento mayiba serious nawe labo balandeli abakusupport ama-comment babe bengasekho nje. Lokho nje engikushoyo. Sibonge nje laphana kwi-Indaba Online ukusilethela udaba lolu oluvezele abantu sisawuthi lokhu bephika last week befuna ibhambo wathelele. Lento ayihlala obala ivele so that uMdumazi uzokwazi ukuthi ageze igama lakhe idlule lento. Ilokho nje engikushoyo. Ngisalahle.